woza nendlebe ngize nendaba. Allegedly ngiyayihambela ke la emall, awu ngiyabashaza ngingazelele lutho qhamthushu eqabane la ngapha kwagogo. Sengiyalibingelela ke mina ngithi awu qabane lika Ramaphosa, qabane lika baba wenkomo, wakhuzwa babazi umama wathi hayibo awukahle ho. Ngithi mina ukwenze njani? Uthi ungaze ungibize ngeqabane lika Cyril pho awusasho ukuthi lika Mandela. Ngithi ngani ugqoka iskipa nje size sinekhanda lika baba wenkomo, so ingakho ngikubiza ngeqabane la ukuthi cha angilona mina, angilona nje qobo ungibona nginyanye kabi kukhuphuka amavethi kumanje nje thina esiphanda ngalendlela esiphanda ngayo siyakhala sibaningi ngoba siyabona ukuthi cha awukho umsebenzi walo baba. Ngiyesola nokuthi ngamvotelani, ngithi ngani ugqoka iskipa sakhe esinekhanda lakhe. Ukusho kanjani uthi iskipa nje phela ngoba eseqembu lami ngizosigqoka ngeke ngisiyeke, kodwa nje yena lo baba lo angisamzwisisi futhi sibaningi nje asimzwisisi asisamfuni. Ukube kuthiwa kuyenzeka ngabe nje akaphume manje ke kumele sizelinde u2027. Ngahleka ngaphela, yazi ngihleke ngaze ngaphuma la, ngaphumela ngaphandle ngathi ngeke abantu bazoze bangihleke nami ukuthi hayibo na umkhonto usuhleka kodwa kwenze njani. Ngihlekiswa nje inkulumo yalo mama ukuthi hawu nabamvotela esabatshela sathi hey ayihambi leyo ndlela baba nenkani kunjani makunje khala bona ngqo. So lona ke yena even worse ngoba manje ugqoka iskipa esinekhanda lakhe. Awu Nkosi yami, thina nje asinankinga mawuthi ngane zikaMsholozi awuzivumela phezulu ngoba asinankinga. uMsholozi siyamthanda, simthanda ukwedlula baba, size sisho ubaba, silinde ubaba. Sithanda yena, sithanda istokfela sakhe, sithanda ilokhuzana konje laba abanye bathini umkhonto wesinkwa kaMsholozi, sithanda umkhonto wesisu kaMsholozi. Yonke into nje enisho esiyayithanda. Hey siyayithanda into nomSholozi phakathi, futhi angeke senze lutho. Nihlulekile, bahlulekile, angeke niwine, angeke bawine, kogcina